uyangitshela mina ngiyamtshela Jason baby wena phatha kahle mina sohlaka mina wena phatha kahle mina wena faka impatho uzobona faka impatho okuyi noma ufuna ukukhuluma wait for moments yeah mhlawumbe sometimes iyawina bese uyangena ke ngijabule ukuthi nangu ngishalule ebulala abantu bese uyangena ukuthi kodwa yazi baba 1 or 2 with the moment hayi you lose uzosala nomzimba the soul of the man izothutha ihamba usale nesigodo somzimba umphefumulo wendoda uyohlala somewhere because you lack wisdom. Manje we must be taught in all aspects of life that the church must become the university of life. Ayingabeki umbuzo impilo ezonginika wona ibandla angayithola impendulo. That's why intshumayelo zethu must be holistically. Ngeke njalo saluthi samba phekwa amanzi. Sometimes we must sit down say one of the signs ukuthi thina abazalwane singaphumeleli number 1 we are not good steward of money. Bese silanda umuntu osebenza ebank sithi awukhuluma nabazalwane emva kweservice awukhuluma nabazalwane. Ngelanga silanda umuntu akahead. Yeah, ukuthi awukwazi kuba negazi elikule group bese udla lezi zinto. Awukwazi kuba negazi le group bese akusiyena usathana. Leli gazi lihambisana necoke. Hayi ngoba icoke inenkinga. Leli gazi ngoba unaleli gazi yeka lokudla uzophila. Le BP ayisiyona inkinga. Wena osukuthatha istashe nje wadlana. Someone must break it down for the church so that uma hlanganisa i-psychology empilo ne spiritual sibe ne victorious life. Hayi njalo uthi sidedela umlilo asikwazi ukudedela umlilo entweni esingakayi break it down. Kufuna mase si break it down bese sibona resistance then we apply the supernatural. After breaking it down. Sanimema kuthiwa khuluma ne-PA. Uthi hayi siyamazi emncane kuthiwa mama ekusebenza umncane la lo muntu enimfuna ubhizi. Uthabe phakema abaphakema ngoba yathi into nibeka phambi kwenu ayikhahlele. uNkulunkulu ufaithfulika akenze ophuphila afele lapha angathandwa khona. Angiphinde futhi. uNkulunkulu uthembekile akenze umuntu ophuphila afele endaweni yabantu abangamthanda. Uma iphupho linga appreciate uNkulunkulu uyamthatha umphupho uyambeka endaweni engcono.